Awuthandi mfethu, thambo lami leKentucky madoda. Awu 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 isidi lami lomkhuhlane. Ingilosi. Hawu, yize ngikubone. Hawu phela ungibuke nawe. Hawu indaba. Cishe mumbi nje. Hawu. Hawu sengaze ngimoshe u5 rand wami wokugcina ngizomoshela ukuthi kuthiwa ngimumbi. Angivele ngihambe la futhi Ngiyadlala. Yabona mfethu. Akudlalwa lento ukuthi umumbi. Ngelinye ilanga mfethu ngiyovele ngihambe ngempela ngivele ngihambe ngiyoyile ngingabodlala lezo zinto ey'kanjalo ngoba bo manje ngisengacishe ngafaka isigqoko ebusweni ngobani uthi ngimumbi mina ayishiwo leyo nto leyo mfethu ngaphindi ishazini asambeni yabo ungalokhu uhleli kanje la ngakini ukhamiseni asambeni. Sibindi, uphi malume wakho lo namanga? He. Uzinhle benoSmall. Abaleka nemali yami. Kodwa hayi, mhlawumbe ayikho into engicabangayo. Away like my man. Hola, hola. Hambani boy. Akuhamba kahle. Eyakubona ukhuluma wedwa nje amziphi. Ha, bese uzazini. Sengishawe nayisikhathi sengicabanga ukuhamba manje yabo. Hawu nowazongenza isilima wena ngiqeda kufika manje la ngizokusalutha kamnandi kanjena. Ngizokubona mpintshi yami. Hawu mfethu. Cha amasimba la owenzayo mfethu. Hayi, akuyena wasekhaya. Waze ungiqhathe namadlozi, kodwa before ngishaye amadlozi, ngizoqale ngishaye wena. Ayi mina pheze bengidlala, kodwa khona into akayisho engihlekisayo. Yini le ayisho ekuhlekisa kangaka? Wathi ungivotelile eqeda kuriyetha kwisithombe sami. Hamba. Hey mfethu, Thandi mfethu, ngiyabuya manje eza mfethu khona ngisambheka. Sicupho mfethu, ngiyabuya manje mfethu ungasuki la mfethu. Hayi, awenzi ubuwaqa-ke ndoda. Eyi, eyi, eyi. Kodwa nawe mfethu. Ngoba ngithi mfethu azivamisile nje ukukubona. Uhlala la vele. Ya mfethu ngihlala la. Ya mfethu khona ya bengeke nje ngize ngikufanise nabantu basemakhaya. Uyabonakala ukuthi uhlala la gorgeous. Ngiyabonga. Yasicupha uzungibize ngalolo gama. Hawu kodwa Nomona, sawuhlale phansi. Isicupho mfethu. Woza la, mfethu, woza la kancane nje mfethu. Mfethu. Nangu mina mfethu umjita. Hey, yazi network yasenhlangave ihlupha njalo. Hayi bo mfethu. Sengaze ufike noformal lapho bengeke ufune omunye umuntu. Ngithi iyajuda iyaphoqa. Hayi hey formal mfethu soze. Awey madoda, 3 by 2 1 4 sorry la. Ukodwa nimvusa le mbewu enhle kanje. Ukodwa ntokazi uzwa. Oh. Yazi uswidi wabantwana. Hayi hayi nkosazana nayi imbewu yami yothando. Ngicela uyitshale la enhliziyweni yami evundile. Ngicela sondelana la eceleni sizokwazi ukuyixoxa kahle lento. Ngathi ngivele ngiphoste kogcina yazi mase ngiyahamba. Hayi, nawe mfethu sivele sibambe ngala. Ngempela bafethu nishiye bafethu nishiye bafethu. Hayibo Thandi sisi wami, izolo ngikubona ubuya ebusuku usunendoda yini? Cha Andisa kodwa ukhona okhona engisafuna ukumazi. Hayibo oh ba igama lakhe. Ngeke ngikwazi ukutshela manje igama lakhe kodwa kukhona okunye okwenzekile. Hayibo kwenzakaleni? Hawu oh ubungamboni uNomonde izolo inhloko ebediniwe. Hayibo oh besedinwe yini? Usicupho ubize usisi kaNomonde ngoGorgeous. uNomonde wasasukuma waze wathi akaze abizele nayo lo gama. Qwe qwe qwe. Hey. Awusanibona. Yebo. Uvelaphi? Ah ngiphuma la estation. Awusisi wakho lo? Ey wazwa muhle. Yo ase ngifisa ukumthatha nje sihambe usebenza nathi forum. Ngiyabonga. Hey. Shuthi wena noSicupho niyahlohlana lento ngenza ukuthi ngincome osisi bethu. Ayi ngeke mina baba awukuhamba manje. Ayi ngaze ngithola ukushayela. Ayi. Ngifice khona la entabeni. Ey wena mfana usoshawa yini? Ima mfethu. Cela ukubuza anti kuyicala uncoma osisi benu. Sawubona sisi. Yebo njani? Siyaphila. Hawu kanti wena? Yebo bafethu. Sure. Liqonda ukuthini leli gama elithi FM? Ayi, angazi mina. Mina ngiyalazi bafethu. Liqonda ukuthi fona mlaleli. Ya ya uqinisile mfethu. Mfethu nawe abuza umbuzo ongasele kanje. Ya yimina nomuntu ungathi ungibona nginje. Beguqeleni kanjena? Wena bheka lo uyisitaba nini? Cha sisa sisona isitabane. Ngibalele indoda kaNomonde. Hayibo, indoda yami. Bonga isikhathi ngingatholakali. Bebengikidnaphile befuna ungibulala. Engaba kuphi laba nemali yami? Hey la. Uzandla.